esamphambili ngalesi samanje kusolwa iphara ngongqongqisi omuzwa kubo kwamashobashobane ezinqoleni linginengwe ukuthi unina walo olinikeze imali eshodayo yokuthenga iwunga. Kubikwa ukuthi isigameko senzeke ngolwesibili ngamadima kanti umsolwa usacela mathafa. Kubikwa ukuthi umsolwa weyiphara ufune imali yokubhema kunina obesemnika u60 wathi enye usebenzise ethenga igilosa. Kuthiwa uvele wadinwa wathi ayenele imali akamnikeze enye. Kuvela ukuthi unina ubeseya emzini wakamakhelwane eyofuna ukuthize indodana yasala yashisa. Isibonda somphakathi futhi esekomitini elibhekelele izehlakalo nokuphepha kwawo umnumzane uRoni Khomo sithe umsolwa usale yedwa kubo wahlunga izimpahla ezinye wazibeka eminyango.